Ngesikhathi uqhubeka ulokhu wena u-entertainer into okungafanele ukuthi uyi-entertain noma ongayidingi noma engeyona yakho. Uwazi kahle ekujuleni enhlizweni yakho ukuthi yabona lokho, hayi akubona into engiyidingayo le. Ngabe umsebenzi ulokhu uthi nje yabona nje la ngibambile nje akubona nje umsebenzi wami lo. Uyabona lobo budlelwane enkubo. Hayi ngisabambisile nje kwamanje kuba yabheda. Kunesomiso. Akuyona nje umuntu engimfisayo lo, kodwa wena usabambelele kuleyo relationship. Ngesikhathi kwenza kanjalo uvimbela amathuba okuthi lokho kufanele ukuthi kube yilokho okudingayo noma lokho okuthandayo okufisa ukuthi kube sempilweni yakho kungabi bikho. Usahleli kulowo msebenzi ngeke uze uthole lowo msebenzi lo ofisayo noma lo owuthandayo. Usahleli kulobo budlelwano ngeke uze umthole umuntu ozofika ebe yilo muntu omfisayo ebudlelwaneni. Uma usahleli nalowo muntu, phuma kuleyo situation, phuma kunanoma ngabe yipi into oyaziyo wena ekujuleni kwenhliziyo yakho. Ngabe umngani, kungabe indawo ohlala kiyo, kungaba noma ngabe yini. Ngoba ngesikhathi wena ulokhu uthi nje hayi ngisenzela nje ngisabambile kusayi-piece job, wenza ukuthi lokho okufisayo kublockeke. Akunasikhala phela ngoba wena uhlalisele lokho okungafanele. Male lo muntu hamba kuleyo ndawo, phuma kulowo muzi, hamba uye kuleyo kwenye indawo la noma ungazi ukuthi leyo nto uzoyithola kanjani. Phuma kodwa as long as wazi ukuthi leso simo obambelele kuso okwesikhashana akusona leso sifisayo noma osithandayo ngokwenhliziyo yakho, phuma kusona. Phuma ngoba ngesikhathi uphuma wenza isikhala. Noma ngabe kuthiwa uyintombazana ushelwa abafana, uyazi ukuthi hayibo labo bantu engiba-entertainayo nje kahle kahle, yabo nje lo muntu engikhuluma naye angeke nje ngizongumqoma ngisho kumqoma. Phuma, mdelete, mblocke. Ngesikhathi umblocker uvulela isikhala sokuthi lo muntu operfect okuyilento oyilento oyifunayo akwazi ukuthi athole isikhala. Ngesikhathi umblockile awuzophela ngisho insuku engakanani ngoba usuyazi lento engitshela yona manje. Kuzovele kuvele lo muntu. Ungahlali ebudlelwaneni wazi kahle ukuthi akuyona into oyifisayo nento oyithandayo ngoba ngaleso sikhathi uvalela lokho okuhle.